Wamkelekile kwinqubeko yepresentation yama limits. Namhlanje sikhuluma ke siqhubeka ngokukhuluma ngama limits nokuthi ama limits vele enziwe lani. Asiqale ngelimit yokuqala ke. Ilimit yokuqala sizothi asibhale awuthi ngithatha ipen la mangazi kunenkinga namhlanje nomshini wami nakho ke. Limit ya x uma u-x u-approacha u-negative 1 so thina sifuna ke ilimit ya 2x plus 2 over x plus 1. So sifuna ilimits ka 2x plus 2 over x plus 1 uma u-x u-approacha u-negative 1. Uma sisuka lana ke singa-substitute lo negative 1 le x value kwi-equation yethu sibona siphuma ba. So sothi ke x 2 times negative 1 plus 2 ebesithi negative 1 plus 1. So 2 times negative 1 plus 2, negative 2 plus 2 u-0, negative 1 plus 1 u-0. U-0 over 0 siyazi ukuthi ubani u-undefined, asazi ukuthi ubani u-undefined. Sithi ngekuyibalo i-undefined. Noma yiphi number over 0 angithi siyazi ukuthi i-undefined. Kodwa ke ngeke siphelele lapha ama limits soqhubeka sizame ukuyisimplifya sisolve sibone singaphuma noba. Uma seyibuka ke ilimit abasinike yona siyabona ukuthi ku-2x plus 2 over x plus 1 singasimplifya sithi awuthi ngidwebe la ngizodweba khona igraph yami yabo y axis nanti ebese la sizosimplifya sithi 2x plus ngabe yini inkinga nomshini wami namhlanje x plus 1 over x plus 1. Sesikusimplify ke lokho kukekeliwe lokho okuyigwegwe lethu x plus 1. Uma sesiqeda ukusimplify ke sizozama ukugrafa sibone ukuthi siphuma negraph enjani. I-function ka x ke u2 x plus 1 x over x plus 1. O x plus 1 yabona bayakhanselana. Ebese sithi ke u-fx equals 2 uma u-x ungawona u-negative 1. Ngoba u-negative 1 ngithi usibonile usinike umphumelo undefined. Yeah. Uma sikuthatha ke lokhu sigrafa nje bese sazi ukuthi u-x uma u2 i-limit yethu i-undefined so asibone siphuma nokunjani. Athi ngidwebe ngobovu kuzoba negative 2 lo bese kuba u-positive 2 u-negative 1 la ebese ke igraph yethu ima kanje. Nangu negative 1 nangu 2 njalo nangu nanto ke lelo pen nangu u3. Uyabona ukuthi ke la ku negative 1 kunesikhala ngoba ku negative 1 kwi x axis kuzoba ubani kuzoba positive 2 kwi y axis. Sitheni uma ilimit yethu isinika u-f of x u2 i-function yathi undefined ngoba
u2 lapha ku-equation yethu kade substitute nano negative 1 sithole umphumela undefined sithole u0 over 0 ngako lesikhala noma nembobo noma lo ndingilizi siudwebe la uveza ukuthi kuleyo ndawo kwigraph yethu umphumela wethu uzoba undefined. Kodwa siyabona ukuthi uma usondela uya ku negative 1 noma usuka ngakwesokunxele isandla noma usuka ngakwesokudla uzophuma nomphumela ofanayo uzothola u negative 2 mawuloke uapproacha u negative 1 kwi x axis uzoloku uzofike ku negative 2 ku f of x axis nangakwesokunxele isandla nangakwesokudla mawuloke uapproacha kodwa mawufika ku2 uzothola umphumela undefined. Ngiyathemba uyabona ukuthi indaba umphumela wethu undefined. Mawungaboni buka la le equation engiyibhale la phezulu ubona ukuthi uma usubstitute bese uthola uzama ukuthola i-outcome yale function yale limits esibhale la uzophuma nani. Uma sithi f mhlambe wa negative 1.0001 yabona approacha u1 noma uthi i-function ka negative 0.99999 nakhona approach u negative 1 kodwa sikakafiki. Uyabona ngakho ke kulo negative 1.001 no negative 0.99999 umphumela wethu ku f of x axis u2 kodwa mungakafiki ku1. Asisike manje i-limit ka 1 over x ma u-x u-approacha u0. Sifuna i-limit ka 1 over x ma u-x u-approacha u0. So ke u-f ka x equals 1 over x sibhalela ipen lam uma f of x ipen yanantike asenze i-table bese siba nama values sibone x ma u0 f of x uzoba undefined ngoba ni 1 over 0 is undefined noma yini over 0 i undefined ngiyathemba usuyakwazi lokho. Ebese sithi u x uma mhlambe u negative 0.01 u f of x noma y uzoba u negative 100 ebese sithi ke u x u0 u negative 0.001 u f of x uzoba nanto ke futhi ipen lami ngiyacabanga kunenkinga nomshini wami. I think i-computer yami ifrizile ngoba angazi yini manje kungasabhaleki. Hayi akulutho ke ngizwa ngichazela kodwa sesibonela ngithi ukuthi ama limits asebenza kanjani nokuthi ama limits asuke setshenziselwa ukuze uthole umphumela onjani futhi ozowufaka phi. Siyazi ukuthi futhi isikhala lesi suka siveza inamba may undefined.